Okay bafethu ngiyanibingelela kuyona ichannel yethu iSjava TV bafethu, please ngicela ukuthi nisubscribe nje. If it's for the first time you're in this channel, just press that red button written subscribe bafethu, it's free kumahala. Uphinde upress nayo ke bell, you'll receive notifications whenever I post a new video bafethu. Ungakhohlwa ungilandela lapha enkundleni zokuxhumana, uzongithola ku Instagram @siyandamasolution kanjani ngizokulandela bheka. Uphinde ungithole na ku Facebook ngikhona, uzongithola @siyandamasolution nyembe. Ungabe sewushiya lapha umbono wakho ngale channel as a whole ukuthi uyibona injani. Kodwa ngaphandle kokuchitha isikhathi bafethu, let me just get to the point. Siyazi ukuthi uSjava lapha ubekwe accusations ukuthi ke wadlwengula lo owayeyintombi yakhe uLady Zama bafethu, and lama accusations kubukakala ngathi ke bafethu ane effects kakhulu lapha ke kwi-career yakhe, njengoba esegejwe lapha ke imicimbi eminingi ngalendlela emangalisayo bafethu. Uqale lapha ke wahoxiswa emcimbini obese Cape Town International Jazz Festival ngenxa yalama accusations. Waphinde wakhishwa kuma DStv Mzansi Viewers Choice Awards labe sethubeni ukuthi khona ahlomile izindondo ezimbili. Yokuqala yokuba ke favorite artist noma favorite musician, eyesibili ke bekuzoba ngeye best song of the year labe ngene khona ngeculo lakhe elithi umama bafethu. Ke konke lokhu ke izona zinto bafethu ezenzakalayo njengamanje ke empilweni lapha yaSjava bafethu, emva ukuthi ke accuse lapha ukuthi ke wadlwengula intombi yakhe bafethu. Into engiyibonayo ukuthi ke leli cala linesikhathi esincane livukile, kodwa izinto ezenzakalayo ku-career yakhe bafethu zibukeka zinkulu kakhulu. Mina ngifisa ukubuza umbono wenu bafethu ukuthi ngabe nithini ngalolu daba. Ehlelani lapha ngenzansi ke nifike nishiye khona umbono wenu ukuthi ngabe uma kuhamba isikhathi i-career yaSjava iyobe ikuphi bafethu. Ningakhohlwa ukusubscribe kule channel, nakanjani ngizoqhubeka nginilethele izindaba ezishisayo kwami ngosungivela khona la ngithi